Man ought always to what, bazalwane? To pray. Indzaba yemthandazo yemuntu. If you are an angel, you can't pray, you can only praise. But when you are a man, now umuntu ezulwini watiwa ngekuthi uyathandaza ukuthi ungumuntu. It's not your physical stature lekwenta sezulwini bakwati umuthi umfisha uncama umkhulu njalo njalo udala uyakhanya. That is not how you are known in heaven. Ezulwini umuntu uthi Jesu umuntu, man ought always to pray. Umuntu ufuna athandaze. Buka makhelwane athani bakhe nangabe ungumuntu ufanele kuthandaza. Hallelujah. Less in the Bible to see lapho khona ubona khona uNkulunkulu advance khona indzaba yekuthi umuntu angathandaza. Yes, bathandazelwa abantu, that's right, but kakhulu men ought always to what, bazalwane? To pray. Sisangena, ngicela siphakame sonke bazalwane egameni lenkosi. Ngicela siphakamile sonke bazalwane kulesikhathi lesi. President, ngiyacela nisikhonde kafishane bazalwane as we receive the man of God, Apostle L Mabuza from Mpumalanga Tower of Prayer egameni lenkosi. Ngiyacela bazalwane, come on, come on, come on, egameni lenkosi. Ngiphakamisela amehlo wami ezintabeni, yebo, usizo olwami luvela. Yadosha. Awu! Hallelujah. Hallelujah. Ethi baba Awu! uNkulunkulu uyamangalisa. Uyamangalisa. Uyamangalisa Jesu. Uyamangalisa. Awu Nkulunkulu. Awu! Oh Jesus. Awu! Shada baba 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 baba. Inono sheni manoko shada maya neketeni ma. Hallelujah. Hey! Awu! Angathi ke ukuthi kufuneka ngicale kuphi ngoba inkinga sengikhwebulele Ah! ngisase ngisafuna ukuthi introduce kahle. Uyabona ke bamathenjwa nangabe ngingakaqedi uku-introduce awuchubeka. Ah! Le ngoma lena lehlatshelwako solo ngiyena ngiyayihlabela la ndleleni. Kune-dipstick ke mina lengiyisebenzisako nangiyesontweni kuthi into yinye nangabe kulivesi noma kuyingoma lele kuNkulunkulu phakathi iyawufika ihlatshelwe namfika ngeke. Ya! Awu! Ngoma le bazalwane lapha ku Psalms 121 Davide uqula le ngoma. Davide bazalwane ngumntwana waJese. Dala ebudzaleni bakhe asangasacabanga ukuthi kungenteka nje ale abe nemntwana ekuphileni kwakhe. Awu! Uma ke adalwa Davide amdisowner Jese. Buya buya Mr Keyboard buya. Ngishumayela ngengoma mina. Uma amdisowner abathathe nenina ayobamikisa ekhabonini. Fika bashiye khona. Athi lo akasiye wami lo. Ahlale naye athi uma asakhulile esuke unina athi sengibuyela endodeni yami manje sala wena la kamalume wakho. Sale Davide. Athi Davide at 12 years ashaye Psalms 91 athi loyo yohlala ekusithekeni kwasimakathe uthi wena usiphephelo sami aphume athi manje ngiyobhekana nababi ngekhaya kithi manje phume athi uthi uyasonzela ekhaya Davide athi uyasonzela amhlangabete uyise athi wena you do not belong here fanele uye endle wena thathela kuthatha kwaphume ahambe aye endle athi uma asendle Davide bazalwane awu uNkulunkulu athi uma asendle kufika umprofethi ekhaya afike aphethe intfo letimbili aphethe. Nemafutha. Lo usentabeni, lalela. Noma abantu bangakulahla, noma abantu bangakushiya, noma abantu bangeke bakufuna, ukhona lokufunayo, futhi nasakufuna kahle unawuqaphemasu eliyomthukulula lapho bakuvalele khona. Noma bangakulahla ehlane, bathi bakuvalele ukuthi ungabonakali, uyafika umprofethi. Lithi-ke libhayibheli, wathi uma efika umprofethi, wafika wathi uNkulunkulu ufuna ukuligqobela umuntu. Cela abafana labancane babe ngu-7 babuye bahlalele, bete netitulo, bafike bahlalele. Uthi-ke uNkulunkulu, uthi umprofethi, ngifuna ukuthi ngigqobe. uNkulunkulu uthi ufuna ukuthi ngigqobele umuntu. Athi kuJese, aphi emadodana akho? Athi Jese, bakhona. Haleluya. Athi bakhona, athi ababuye, babuye bahlale, bese bayangena. Ngiyabonga. I want to work this thing out. Asikho isidingo sethi ngi-introduce, u-introducile umfundisi. Hallelujah. Uma athi baphi, athi Jese bakhona, aze babuye, abuye angene wokuqala. Athi uma angena wokuqala, bazalwane, afike aguqe phambi kwemprofethi lwale luphondo, ale emafutha. Athi akubuye nomunye, abuye wesibili. Uma abuye wesibili, lwale luphondo, ale emafutha. Abuye wesithathu, lwale luphondo, ale emafutha. Abuye wesine, lwale luphondo, ale emafutha. Noma bangalanda, lwale luphondo, ale mafutha, lwale luphondo, ale mafutha. Athi umprofethi waNkulunkulu, sebaphelele yini? Athi Jese, baphelele, kodwa kunekwemfana, kodwa kunekwemfana, ngoba into yemfana nakahlangene naNkulunkulu kunento lebakhona. Athi kunekwemfana, athi akulandwe noma bangakulahla. Hey, lalela nomtshela, noma bangakulahla ekhakhakho, bangakufuni, kafuna uNkulunkulu. Akufuni. Ngicela kwemfana kuqhamuke lapha. Wathi akulandwe, wathi akulandwe, noma kuqhamuka lapha noma kuqhamuka ngalapha, akunenzani, kodwa ekulandziwe. Buya, buya mfana wami, buya. Wathi akulandwe. Wathi uma kuqhamuka, wathi uma kuqhamuka ungena emnyango, banakabo bahlezi, bantu ba-authority labaniketwe abantu bemhlaba. Wathi uma kuqhamuka, lavuma lukhona, lwaphuma kuqhamuka. Wathi uma kuqhamuka, waguqiswa phansi ngempondo. Wathi baguqiswa phansi ngempondo, avuma emafutha. Hawu, Moya Ongcwele! Bavuma luphondo, noma bangakulahla. usemgodini lomnyama, uNkulunkulu nawe takulanza. Yabona ke into yaNkulunkulu ifanana nanti imoto okuthiwa ama-breakdown. Uyayibona leti moto leto, imoto nayisekhatha elidongeni, sicabange thina ngengqondo yethu kuthi ayuphuma, bese iyafika i-breakdown. Uma ifika, ifike ifulathele, bese ikhipha nemoto yakhona, kwehle kunentambo liye phansi, i-breakdown isale nenkulu, bese kwehla controller ehlele phansi. Uma efika phansi, afika ihhuki, ihhuki uma ihhuka, bese losetulu yaqala uyagaya, ikhuphuke kancane, ikhuphuke kancane, ikhuphuke kancane, yathi ngingakagazi ibona ivela ngesiphumulo, ibona ivela noma bangamlahla, kamlahla uNkulunkulu, ibona ivela ngesiphumulo, nithi angingagazi ibona iqhamuka yonke, qhamuka yonke, so ilanzile umnikazi. uNkulunkulu bazalwane akanayo iphethini, akanayo iphethini. Lithi-ke libhayibheli, wagcotshwa lo mfana. Wathi uma agcotshwa, wathi uyise, "Unjalo kunengqobo, buyela endle uyobalusa." Noma ungaluva ligqobo lugcwele kuwe, buyela emuva ekwaluseni. Yabona-ke lapha ka-Israyeli, umfana lomncane bekangelusi, bekulusa abafana labadzala. Injongo yaJese bekukuthi afike afele khona, kanti uNkulunkulu ume naye, kanti uNkulunkulu uyamfuna, kanti uNkulunkulu unemaplani naye. uNkulunkulu wecebo lona lesikhondayo unamacebo ngathi. Lithi ke iBhayibheli lapha ke, bebathi nabelusile, kwentekile kwelusa abafana labancane, bese bobabe nabobhuti labadzala bayaphuma, bafike bahlale lapha etulu etintsabeni. Hayibo! Abafana labancane babaphasi lapha emadlelweni, babukile imfuyo yaboyise. Obhuti labadzala bagadze ukuthi uma kuyawukwenteka kuqhamuke libhubesi noma kuqhamuke libhele lihlasele bafana, bese bafana babuka enkulu. Uma babuka enkulu, isignal yokuthi badinga usizo, bese bobhuti labadala nabobabe sebayehla bayoprovide usizo. Bekulalo mfana bamkhiphe yedwa ekhaya, obhuti labadala basele ayedwa entsabeni. Wathi uma ayedwa entsabeni, laqhamuka libhubesi, laqhamuka libhele, laqonza kuye. Kwakhanyakala ukuthi laba banelusizo lwabo olusemthabeni, lo bamkhipha yedwa ekhaya, akanalo usizo. Bathi uma liqhamuka libhubesi, wathi Davide, "Babe namake bangikhipha ngedwa, banakethu bangikhipha ngedwa, ngingedwa entsabeni." But nevertheless, nami ngitawuphakamisa amehlo. Nami ngitawuphakamisa amehlo, ngibuke tintsabeni, ngoba usizo lwami aluveli kobhuti labadzala, usizo lwami aluveli kubabe, usizo lwami alukho la mhlabeni, kodwa usizo lwami lukuJehova. lohleke entsabeni. Awu. Manje ngoba kutaba nenkinga yebantu labangazi ukuthi usizo luvela kuphi. Lalela, usizo luvela etintsabeni, etintsabeni lapho kunaJehova khona. Sikufanele phakamisele emehlo ethu. Usizo lwami luvela etintsabeni. Esiyamusho athi bolonza Israyeli aketeni futhi akalali bese akayokuvuma unyawo lwami lushelele noma nakangakwabi akayikuvuma. Kungakho Davide umuva athi noma ngihamba esigodini sethuli lemuva, I fear no evil because you are with me, Lord. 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 Noma umsebenzi ngabe uphelile, fear no evil. The Lord is with you. Noma ngabe kude lotakudla, fear no evil. The Lord is with you. The Lord is with you. Yabona into kaDavide bazalwane. Athi nihlabelele ingoma na. Angisuse evesini bese ngawukhuluma ngayo. Yabona into kaDavide bazalwane. Alelinye langa umuva athi angingawele esandleni semuntu. Angingawele esandleni semuntu. Angingawele esandleni semuntu. Ngoba tandla tebantfu tinema-conditions. Angingawele esandleni semuntu. Kodwa ngakuwela esandleni takho Nkosi. Manje kuwela esandleni sakho Nkosi. Yawube kwenele bazalwane. Nisaya ku-spiritual encounter. Uma nje Nkosi yami uyawuthandaza uthi mangimane ngiwele esandleni sakho, ngingawele esandleni semuntu, ngoba isandla semuntu kusasa sitangikhumbuta ukuthi uyakhumbula yini ukuthi ngakusinda ungenalutho. Isandla semuntu kusasa sitakukhumbuta ukuthi uyakhumbula yini ukuthi usukaphi. Mangimane ngiwele esandleni saNkulunkulu. Haleluya. Sanibonani Metropolitan. Sanibonani. Oh. Ngeke sashumayeleka baba Mathenjwa. Ngeke sashumayeleka. Ngicela lo ophethe iBhayibheli angivulele. I'll be very brief. In 10 minutes I'll be done now. Seni sinzele ngqo. Cela sivule bazalwane. Wathi ngeGenesis 22 verse 8. Verse 8 only. Amen. Genesis 22. Ngiyabonga mfana bami, uNkulunkulu anibusise. Likuphila likuphila. Likuphila endleleni. Genesis 22 verse 8. Abrahama waphendula wathi, "Ndvodzana yami, Nkulunkulu utatibonela yena lizinyane lemhlatshelo wokushisa." Amen. Kunaleli humusho lelidzala, ngiyabona labadzala bayalandi leli lithi Abraham waphendula wathi, thula ndodana yami, uJehova uyazi. That is the verse for today. Thula ndodana yami, uJehova uyazi. Amen. Leli vangeli lelidzala bazalwane, lelidzala leli. lesasindziswa kulo thina, hayi leli sitayela leli laNkulunkulu, leli vangeli lelikwehlukanisa nesono, kube njengempumalanga nentshonalanga. Lelo vangeli lelo, uma ubambe lona bese ubamba leli verse lelithi, "Thula, ndodana yami, uJehova uyazi." Uma ngabe kuvela timo letilukhuni, uye lapha emuva uthi, "Thula, ndodana yami, uJehova uyazi." That is the assurance. Noma ngabe inhlanhla ikhona, noma ngabe inhlanhla ayikho, uJehova uyazi. Noma ngabe kumnyama, awuboni ngisho umuno wesandla sakho phambi kwakho, uJehova uyazi. Noma ngabe make ushiywe indoda yakho ebe uyithanda kakhulu, uqamele esifubeni sayo, uJehova uyazi. Bible lala sifunza khona, mbishophi wami, ngoba into lesihluphile, bazalwane, ukuthi sikwetayele ukukholwa, sitetayele tintfo taNkulunkulu, kanti tintfo taNkulunkulu atidzingi kwetayelwa. Kungako tintfo taNkulunkulu tidzinga ukuthi uqale ensindzisweni kuqala, bese uyabuya-ke. Uma ungakasindziswa, utaba nenkinga, utahamba usiphambanisela tinyawo. Uthi lomunye umfundi kuJesu, Jesu abuya kuyothandaza, uthi, "Nkosi, sifundzise kuthandaza." A very powerful statement. Kusho a disciple, umuntu lohambe naJesu, ambona Jesu ukuthi kuthandazwa njani, kwentiwani. Uthi, "Sifundzise, Nkosi, kuthandaza." As we go to spiritual encounter, Lord, teach us how to pray, because uma ngabe singakakuthandazi loyo wekuthi, "Sifundzise, Nkosi, kuthandaza," siyawubuya ku-spiritual encounter, sibuye sinjengoba sinjalo. Lord, teach us how to pray. Uthi ke Jesu, anothandaza nothi, "Baba wethu osezulwini, malingweliswe igama lakho, umbuso wakho mawuze, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini." Ibambele lapho kuthi uthini nakathi intando yakho ayenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Kwentekani ezulwini? They praise and worship every day, every hour, every minute. If ezulwini they praise and worship, emhlabeni kufanele kwentiwe lokho. If ezulwini there is no gap emthandazweni, emhlabeni kumele ukuthi ingabi khona leyo gap. They must be praised and worship from sunset till sun, but they must be praised. Uma ngabe ezulwini, bazalwane, athi umuntu nakakushaye ngala, athi uNkulunkulu umnikele sangala, emhlabeni akwenteke lokho. Njalo. Uma ngabe ezulwini kukhulunywa ngeforgiveness, Oh, shaka basika. Emhlabeni akube ne-forgiveness. If there is people that do not forgive ngemakhono, they don't forgive, check yourself. Abuke eceleni, check yourself. Uthi intando ayenziwe emhlabeni. Uma ngabe emhlabeni kunakanwa, I mean, ezulwini kunako akunakanwe nasemhlabeni. Asisukwenta ivangeli lelibhizi, bazalwane. Nkosi yami. We have to commit. Uma uhleli eceleni kwemuntu, umbuke esicathulweni ukuthi. Ebegqokeni ngeviki eliphelile. Ugqokeni ngeviki waphela kuphindaphinda into tinye. Kwenzekani? There is a command lelethwa nguJesu kubafundi. Uma ngabe akhona lelimadingo lophelelwe ngumsebenzi labandleni, don't go to him and say God will bless you. Go and bless the person, be the blessing. Hallelujah. Be the blessing. Asisuka namakholwa lalambile ibe indlu yaNkulunkulu igcwele kangaka. Be the blessing. Ngeke bazalwane kuze kulunge ukuthi siye ku-spiritual encounter inhliziyo tethu singakatilungisi. Oh, thank you. Lord. Umfundisi will plan ema-spiritual encounters lamaningi langawenzi umehluko in the body of Christ because tinhliziyo tethu tibanjwe ekungaqondini. Because Sathane kuyona toll gate ayibekele amakholwa leyo ungaqondi forgiveness. That is the toll gate and it is very expensive to cross over there. Njalo. Ngiyanathi phela niyathanda kuhamba ngomoya. Ngifuna ukunikhipha nibuye la. That is the most expensive toll gate ever, i-forgiveness. And Sathane uhleti lapho. Uyabuka uthi come and pay. Nawuthandaza athi thandaza but ngiyokubamba forgiveness. Nawuhlabela athi hlabela but ngiyakubamba ku-forgiveness. Nawushumayela athi shumayela ngaphandle abantu but ngiyakubamba ku-forgiveness. We can attend so many spiritual encounters, but if we don't forgive, we are wasting our time. We are preparing. We are preparing ukukhuphukela entsabeni. Not just going up the mountain, but uma sifika lapha phezulu entsabeni, Bishop wami, we want to be covered by the cloud. But the cloud likhava abantu labamxolelako. The cloud likhava make lothi uma apheka ekhaya lakhe apheke extra food. The cloud is waiting for those. Likhava make Lothi uma aphuma enkonzweni abone ukuthi kunebantwana lengathi bayalamba ekhaya, abathathe abafake emotweni athi come today and have dinner or have lunch with me. The cloud will cover those. The cloud. Ebazalwane, kunebantu that are sitting in their wardrobes. Think about it now. Kunetiketi, kunema-clocks, labanye abasawati nekuthi mangakhi ahleti, lamanye agqoka kanye, letinye tiketi tagqoka kanye tabekwa. This is not my type, but kunemzalwane lohlwembu loweswele. That we are going to miss the cloud. We are going to miss the cloud. This is very important if you are a prayerful Christian. This is very important. We can go in spirit. Sishumayele, sishumayele singene emoyeni, but let us come back. Let us come back to basics. Uma lithi iBhayibheli thanda makhelwane wakho njengoba uthanda wena, ngalaka next door wakho. Bantwana bahleli abayi esikolweni. School fees asikabhadalwa and you know. Utanisita uNkulunkulu sisi. Then you take your kids in your car. Wamise to the most expensive school. Nalaka makhelwane. Bantwana bakhona bahamba ngeticathulo, bahamba ngetinyawo phasi. Noma ticathulo setivetela basigqokile but banyathela phasi. You know. Sunday you take your handbag. Gqoke kahle uswanke and go to church. Uzobashayela ihuthi pipi. Ubuye la asidingi la. Let the gospel begin at home. Let the gospel begin with your neighbor. That is the gospel of Christ. That is the gospel of Christ. We can pray and do whatever. Kunengoma besihlabela sisakhula ithi thandanani thandanani ngoba ngaphandle kothando anisilutho. Iqhubeke ithi ninganikela nihlabele nento konke kodwa ngaphandle kothando anisilutho. In this auditorium, we should be having this place fully packed. Ngemaphara alakamanzini lathi I am following because kunamake losipha kudla. I'm fixing you for prayer. I'm fixing you for prayer. Because ngifuna sithi siya emthandazweni sibe si very strong and formidable army lengeke ize inyakaziswe. Uma singenelana sithi ngegama likaJesu uNkulunkulu hamba hamba ngamanzini unyaka ke lana kuthunyelele we cannot have bantu babulawe tshwala la dutana nathi and we sit here and we are comfortable about it. Not in the kingdom of God. Hallelujah. Thina nje i-fasting yayo lena bishop. Leyo kuthi indlu yaNkulunkulu lengaka ingaba seceleni lapho kufa khona abantu sathana kangaka. Thina nje a special prayer. Sehle senyuka sithi ngeke Nkosi. Ngeke kuze kulunge. Kuthi sitansi sikukhonda kube kunabantu ababhizi ngekudakamizwa bafa. Imandate yethu bazalwane kulanza abantu. Akusiyo imandate yemfundisi. Imandate yemakholwa kulanza abantu. And bantu awubalanzi ngekukhuluma. Lokhuluma ngomlomo. Lokhuluma ngombishop. Asikhulumi thina siyenda. Bese bantu ke bayenda uma befika ke soyakhuluma ke. When I look up here, I see the vision of the church. And that vision must be fulfilled by us. Uma wena make bantu uma lanhlengethwa next Sunday akabuya namakhelwane wakhe namake eceleni abuye nama imagine ukuthi umfundisi Mathendo kungafuneka akhulume kangakanani lapho udweba labantu abalethe to the kingdom of God. Indaba yemsonto bazo ayinamsebenzi. Labo church was good abasebenzi. Then baposta on social media sengisokile. Uthi church was good. Abasebenzi into lesebenzako yinkambo yemzalwane. Uthi wena ini ledonsa umuntu imletha to the kingdom of God. That is the mandate. That is the mandate. Siyabonga. Check yourself. Uphumile, check yourself. This is very serious. Siyothandaza manje. Check yourself. Uthi awukaze ube umbone umuntu lo oswele endlula eceleni kwakho. Check yourself. Check yourself. Inkosi yami ngathi iyamthanda mara ngiyazi ukuthi ave kusukela ngani. Please check. Amen. Evangelist sitokhuluma nawo. Uthi kunebantu lokufanele wena umehluko etimpilweni tabo. Wena uyabathi futhi wena. Not going to tell you. Uma uphuma la lamuhla, you must talk to them. Amen. God bless you. Into yaNkulunkulu bazalwane isihluphe ngalokuthi sithethe ivangeli salenta into yemsimo. Into yaNkulunkulu ithi wena lahlengethwa wena, into yaNkulunkulu wena lahlengethwa ithi, "I'm not going to church to be excited." Angiyi esontweni ukuthi bayongida gida, ngive the message that I want to hear. Ngiya esontweni ukuthi uNkulunkulu ayongibumba, angitshele ema-expectations akhe ukuthi what is he expecting from me njengomzalwane. That is the mandate of going to church. Sindaba nayo i-revival lapho khona simemetana khona simidetone sithi buyani kuJesu, but here we are saying look around, do introspection as umzalwane. Check yourself, bazalwane. Siya emthandazweni, check yourself. Uma siphuma lamuhla la, sibuyele lapho kubani? This is the most neglected group. Hallelujah. Even that gender based violence, abakhulumi ngabo ukuthi they need to be protected. Uma kungaba nemadoda lathi, "I want to look around la ngihlala khona. I want to look around and I want to make a difference." Imagine ukuthi singakhulisa i-community le-peaceful kanjani. Khuluma ngendvodza mina itshele umkayo ithi, "Make, lamuhla pheka kudla loku-extra, ngibite abantwana bakasihlongonyane ukuthi bente batodla nathi." Niyeva bazalwane? Because esontweni ngula kulungiswa khona similo. Kulungiswa similo sababe ukuthi babe athi ukuthi when or if he gets paid, salary yakhe akusiyakhe nebantu abakhe kuphela. Isalary yakhe umthandazo, umshumayelo, inshumayelo. Kunamadoda la that are earning lots of money, lots of money. You know your bank balance. And you know what is funny about today? Uthi angikhulumi ukuthi give the money to me, but I am saying check your bank balance to make a difference in your community. Don't need your money yesebenza. Angishumayeli ivangeli lesisu. Hallelujah. Ngishumayela ivangeli lekuthi impact someone else. Hey, hey, hey! Ngiyavala manje. Sike Abraham lapha akanandodzana, uNkulunkulu umupha ngi-Isaka yini, indodana ya-Abraham layitala na Sara. Umupha le ndodana, uthi angamupha uthi thatha yona leyo ndodana leyo bosoluyikhalela for 100 years. Oh my God. Lekukuphela kwayo, thatha yona hambe uyonikela ngayo. Your only son. Abraham was 100 years nakudalwa Isaka. Uthi thatha loyo bosolo umkhalela for 100 years, ngifuna yena, hamba uyowenda naye umhlatshelo. Uyavuka Abraham ekuseni ngemvivi, kude eBhayibhelini la kurekhoda khona ukuthi wakhuluma naSara. Lithi iBhayibheli kwathi kungefika livi wavuka ekuseni wathatha indodana, wathatha amadonki, wathatha imisebenzi, wahamba. To give the only son. We have to be sensitive. Njengemakholwa etintweni taNkulunkulu, we have to be sensitive obabe ephimbeni laNkulunkulu. Yekele kuba indoda lelikhulu ukuthi ngisacabanga, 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 ngisacabanga. Ngitawudlula into ngitakwendlula usehleli wena lobudoda bakho bebamaskulini, ngitakwendlula tintfo taNkulunkulu tikudzinga nyalo. Uma uNkulunkulu athi take it now, take it. And i-reference iku-Abraham. Oh my God. Hallelujah. After so much time in prayer, athandazela indodana. Then the voice came, take it. Ayithatha. And the instruction was clear. Uyonikela ngayo uyende umhlatshelo. And Abraham knew ukuthi uma kuyonikelwa kwentiwe umhlatshelo kuyofa umuntu. But he complied. Oh Jesus. Hallelujah. Uma uhanjwa nendleleni, lithi iBhayibheli after 3 days, kusho ukuthi Abraham bekahamba for 3 days ngecommand yaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu utheni. Ngikhuluma mina ngemuntu lo sensitive to the voice of God. Amen. Uhambe kube mnyama kuse ungaboni ukuthi uyaphi, mina ngitawujika ngithi ngani ngihambile sola ngifike. But he carried on. After 3 days, lithi iBhayibheli wathi uvuse amehlo wayibona intaba ithe at a distance. Wathi angayibona wase uthe isebenzini salani la netimbongolo salani la. Jesus. Hallelujah. Because sewuyibonile intaba. That is the spiritual encounter that we are going to. Before you go up, kunetinto lekufuna tisale on the foot of the mountain. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kunetinto lekufuna tisale. Uma abashiya la uthi salani la, mina nendvodzana yami sisayokhonda. Amen. Siyabuya. Hayi. Siyabuya. But inkulumo yaNkulunkulu ithi ke kuyofa umuntu. But siyabuya. Inkulumo ithi ngeke usaphinda. But siyabuya. Siwathengele ibandla lesonto lakho ligqoko leli. Liyagcola ngakathi. Yeah. Hey, lalela. Jesus. Tshela simo lobhekene naso namuhla kuthi ngifuna ukushiya la ngingakayi ku-spiritual encounter. Yeah. I'm leaving you on the foot of the mountain. Uyasala la uma ngikhuphuka. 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 Ngikhuphuka kulula. Ngisale ngipholo. Ngikhuphuke. Sasingoza. Lena layo inikela. Athatha tinkuni wayimemisa tona. Letinkuni letiyobulala yona. Yaphinde futhi yatimema yona. Khuphuka. Ngiyagcina manje. Siyindodana. Sebala ndleleni ba. Buya mfana wami, buya la. Buya la mfana wami. Shumayela ngiqede ngihambe Nkosi. Uma ke bahamba bana Abraham ukhathatekile emoyeni. Kuthi the only son longiphe yona Nkosi. Lamuhla you are requesting him back. And ufuna ukuthi abulawe ngimi. But because kukhuluma wena Nkosi ngiyawukwenda. Ake usho lamuhla ukuthi njengoba kukhuluma wena Nkosi ngiyawukwenda. Bakhuphuka intsaba. Baze baba sekhathi nekhathi nentsaba. Wathi umfana babe basesime kancane. Uthe siyonikela. Inkuni nathi ngiyibona. Umlilo nami ngiyambona. Umeze nami ngiyawubona. Kodwa there is something that is missing. Iphi indodana? Iphi imvana yekwenta umhlatshelo? What a question. That question may even break it down. Iphi imvana yekwenta umhlatshelo? Konke ngiyakubona, konke ngiyakubona. But there is one thing that is missing in you. Your character ayisho ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Iphi? Ayibuke indodana yakhe Abraham. Acabange live lelikhulumile. Ayibuke acabange live. Bese uthi thula ndodana yami. Ya. UJehova uyazi. Siyakhuphuka kona kukhuphuka. Intaba sengiyibonile kona kuyibona. I'm keeping the mandate. Kubuhlungu. Basho uJehova uyazi. UJehova uyazi. Lithi iBhayibheli wamyekela futhi uNkulunkulu. Wefika enkulu entsabeni. Wafika walungisa i-altare. Wabeka inkulu wathula uNkulunkulu. Afuna kumbona ukuthi mbambambamba. What is he up to? Wabamba indodana. Wayikhunga wathula uNkulunkulu. Wayithatha wayibeka etukwemlilo etukwetinkulu wathula uNkulunkulu. Unengo uNkulunkulu yekuthula. Athule ukuthi ufuna ukubona ukuthi awukhona yini because wathula uNkulunkulu. Wayikhunga yaze yambona ukuthi bamfuna kumbulala. Wakhipha umukhwa. Wawukhipha wathi nakabehlisa kwavela live ezulwini. Lathi ungayithinti indodana yakho. Manje sengiyazi. Awu. Now I know. Bazalwane baseMetropolitan. Khonzani uNkulunkulu until he says, now I know. Now I know. Umfa Abraham nasathi emhlabeni kaJehova uyabonelelwa. Uthi uyebuka emuva wabona simanga. Uthi kaNkulunkulu njengoba ugcina umyalo wami sengiyakubusisa kwamampela ke manje. Lalelani bazalwane. Now I know. Suku lesitothandaza. Ibongwe abantu libongwe Serve the Lord. Aze athi manje sengiyathi khonza uNkulunkulu aze athi manje sengiyathi. Lokhu kubita kuqiniseka ke, lokhu kubita i-commitment. Serve until now I know. Ngeke size siye ku-spiritual encounter singakahlali ingubo tethu egazini sasindiswa. Today baba Mathenjwa ubuye ngaphambili. Today we need people esitawuthandaza nabo ukuthi Nkosi, as we go to the spiritual encounter, cleanse my heart. Ababuye lapha phambili sitothandaza nabo, because kuthandaza kwakho kuyofana nekushaya edwaleni, ushaye kungenzeki lutho. Serve the Lord until he says, "Now I know." Then you will have the encounter with God. Obabe, serve until God says, yalo sengiyambona Dlamini ukuthi he is the man lehlukaniselwe mina. Niyathi bazalwane, into ngitshela, kunabazalwane labala, abazalwane labala abamathenjwa. We met on Facebook, sharing my story sekuthi ngake ngaphelelwa ngumsebenzi, libhange labuya langidla timoto letiyi-2, sengibhadele over 500,000. Labuya naliceda kudidla lathi kunema-shortfalls that I need to pay. Niyakiva bazalwane, siyathandaza manje and siyathandaza lokwemampela. Labuya, abuya ema-creditors athi manje sifuna ukudla everything that is in your name. Can you imagine ukungena ku-double garage ulikhanzela i-empty, imoto ihambile? My son bekathi nakaya esikolweni ekuseni atomvalelisa, ngikhale ngazuthi ngifike kunemuntu lofile, ngimbuka ukuthi kodwa uNkulunkulu ngitamthini lo mntwana. Life is difficult outside until one day bengithandaza ngizila kungendeki lutho, until one day I took a fast. Ngathi ngithi ngiguqa phansi ngiyathandaza, lathi livi ungathandazi, you need to forgive. You have a heavy load, ngeke kusite kuthandaza. Ngathi hadlalala. Then I started doing introspection. Ngathi then I started to forgive. I am a product, I am a product yekusuka from hero to zero, down from zero to hero, back. Oh, Jesus. Because uNkulunkulu uyaphila. That is why lamuhla ngithi kini, release what is here. Utothemba into your breakthrough. Uyanami mbili sitothandaza. Ngeke ngipite kabili, ngempita kanye. And umuntu uyayazi into labhekene nayo bazalwane. So I spoke ka Facebook nalabazalwane and they said to me, "Baba Mabuza, sicela usifundise ukuthi how do we forgive? Baba Mabuza, siyacela ukuthi umane usiside sithole noNkulunkulu wakho." I got a testimony, Bishop Matsenjwa, on Friday. One lady said to me, "uNkulunkulu wami lengimthandazako, Baba Mabuza, wehlulekile. uNkulunkulu wami lengimthandazako." Ngase ngithi ngabona ipost yakho. Ngase ngithi ngicela uNkulunkulu wababe mabuza amane angiside. This lady uthi for the first time after 3 years bangibitile nalesibili bathi angide lapho bengisebenza khona. I've been praying for too long. I've been crying for too long. Today is the time. Don't sit there uma ngabe unenkinga wathi ukuthi kunetinto lekufuneka ukuthi iqhaqhe because lamuhla before we go to spiritual encounter cry to God. Today pour out. Close your eyes and pour out. Sunday school uthula umsindo ngala. Close your eyes and pour out. This is very important bazalwane. Lamuhla lilanga lenu lekuchinja and break through. Open your heart. Open your heart. Open your heart. So we created this group, Bishop. Today, this morning, we had 285 members in the group. Bonke basho into yini? Sicela usithandazele. There is need for prayer, bazalwane. Bobani, there is need for emadoda latawuguqa phasi athandaze akhale alingise Nehemiya nakathi ufuna kuvusa tindonga. There is need. There is need. There is need. Open your heart. Open your heart. Open your heart. uNkulunkulu uyathatha tinyembeti tenu. uNkulunkulu uyakwati elikudzingako. So uthandazile, ufastile, you have attended ema spiritual encounters. Solo awuyitholi i-breakthrough. I-problem akusiyo ema spiritual encounters kuwe. Kunemvo lesenhlitweni lefuna ukuthi lamuhla uyiphakade in the presence of God. Open up your heart. Open up your heart. Yes. uNkulunkulu uyathatha tinyembeti tenu. uNkulunkulu uyatibona. Futhi lamuhla you are breaking through. Angathi noma ikhona lenye microphone ninike umfundisi Mathenjwa. Because we need to pray bazalwane. Bese libandla bayadati bazalwane beme la ngemva kwabo babambane ngetandla. We need to build a strong wall. We need to build a very strong wall around labazalwane labo. We are taking them with us. We are taking them with us bazalwane. Nime la ngemuva nibambane. Jesus. Jesus. Ude bazalwane la kuleli bandla. Oh Jesu.